Sani, mina sana angazi lutho ngemicrophone angenzanga lutho. Awuye ukhala Gary sizomela sabe njengamanje. Ngibalekelani mina Sani? Angithi kwakuyiphutha lakho ngaloba busuku. Mina sana angazi lutho ngoRagaf noPhalavi. Usibiza wakho imoshile nje impilo yami. Yabona basuphumile la ejele. Sohamba mina nawe siyoshada. Yabona mina nawe sizohlangana ukuze siqede ngoPhalavi. Lonke leli iphutha lakho. Konke la uhamba khona uhamba uboshe impilo zabantu abasondelene nawe. Kwenzekeni? Ngihlukanisile. Yabona ke laba abakhetha ukweseka uRagaf benoPhalavi. Ngeke besakwazi ukuba amalungu omndeni wami. Ngiyabunqamula ngiyabuqeda ubudlelwane enginabo. Mina nobhuti omncane. Bengazi ukuthi uzophaphama. Mina indaba engasakhumbuli lutho. Dokotela, ubani lo muntu osifazane? Elinye ithuba ngomsombuluko kuze kube yisonto, magamanxa ihora lesikhombisa ebusuku, kustakanya kuphela.